It's two amazing vocalists who partnered together to create a magical song titled Tando, a celebration of love. It's Loyiso, Haman Lloyd Ele. Before that, Aldaru with So Good, Donald Over the Moon, and Erika Badu with Back in the Day. Right, so I did promise you it's Monday, so we go back to our roots. And there's no better day to do it than fresh in the week, just as we start isonto. Siqala ngokuthi nje sibuyele zibuyele emasosweni. Sho njalo ngithi noma emasisweni. Yini amasiswe? Zibuyela endaweni yazo nokuthi zingathini ngesizweni nje. Uma ukuthi kwakukhona izinto ezazenziwa engasenziwa sekufanele manje kubuyele ezintweni zamasiko. Yini siswa? Yini siswa? Zibuyele emasisweni, zibuyele endaweni. Oh. Okay, no. Ngiyathola. Zibuyele endaweni yazo. Azibuyele emasisweni, azibuyele endaweni zazo. No, ngiyakuzwa mina. Azibuyele emasikweni or azibuyele egcinweni ezazenziwa. Ngaba ukuthi ukuluphi uhlanga. Yeah. No ngizwa kahle. Sikwamukele namhlanje Mqubebe and sikhuluma ngendaba engicabanga ukuthi abantu abaningi bake bayizwa abanye kodwa abanayo experience kahle ukuthi iyini lento. Kuthiwa ke ukuthwetshula komuntu okuthwetshula kwekhaya. Mina ngicabanga ukuthi nje ngiqala nqa ukuze indaba yokuthwetshula kwaku ilesikhathi samgqumeni. Ngikhona weqiniso ngangiqala lokwazi ukuthi khona into ekuthiwa ukuthwetshula umuntu ngizwa abantu bathi hayi wathwetshula manje wabuya abazi bamsesha bathola ukuthi insumpu yayikhona ngazi kephi ngazi Jesu kanti yini ukuthwetshula. So ake ngibingelele kuqala kubalaleli ngibingelele nakubantu ababukele lapha kwi Facebook page ngiyaxolisa ukusho kanjalo. Then ngifuna ukuthi asikhulume ngomuntu sisi la ake sikhulume ngomuntu ophilayo bese sikhuluma ngomthakathi bese sikhuluma ngokuthi uyazi ukuthi umuntu osuke ephila njengami bayakwazi abantu ukuthi bamshintshe bamenze isimo bese kufika isigaba esithi ufika kungobese kuthiwa lo muntu uthwetshuliwe. Ukuthwebula umuntu nokuthwetshulwa komuntu usuke kuyinto ongeke ukwazi ukuyibona kanje ungaphiwe. Ungaphiwe wena ngokuthi umthandazi, ungaphiwe wena ngokuthi uyabona emaphusheni noma uyisangoma or umuntu nje kulakubusisile ngokuthi mawulele kusuku akwazi ukuvezela izinto. Okay ke ukuthwetshula kahle athi masikhuluma ukuthi kwehlukene kwizigaba ezimbili. Uma ngingaphosisi yes zimbili ngoba kuyenzeka ukuthi uma ngabe umuntu ewumthakathi ezokwenza lento esiyibiza oshesheni bathi abantu ama-boys ne. Uma kuzothwetshula umuntu kuthatha umuntu ophilayo adukise ukuthiwa ekhaya walahleka lo muntu akaziyo ukuthi ukuphi lapha yakhona sesimfune asikwazi ukumthola. Esizulwini uma ekuhloleni bese bethi abantu lo muntu ukuze aduka agcina lahlekelwe ekhaya nokuthi umqondo ukuconfuseke ukuthi wathwetshulwa. Manje ke uma kungase kube intanto ukuthi uyatholakala ngaleso sikhathi kuyenzeka ukuthi umuntu mayizothwetshulwa kube ukuthi umlanda akavele ethethwetshulwa manje ethe emlanda embuyisala bese emsebenzisa emenza ukuthi abe sigcila sokuthi umenza leyo nto. Uqala lo muntu adliswa imithi kwenziwa izinto ezokwenza ukuthi lo muntu azashintsha isimo sokuthi lo muntu ube umuntu bezazi uba nakhohlwa abantu bakubo kuze kube sengathi kwimemory yasemqondweni akasazi ukuthi konje ubani uvela kuphi before bezomenza ukuthi abe isithunywa sokusebenza umsebenzi lo muntu asuke emthathele wona. Ukuthwetshula kokuqala lokho kuyenzeka ukuthi umuntu athwetshulwe ephila kanje esebenza ebona futhi elelevuka kube ukuthi masikuhlola sithola ukuthi wena uthwetshuliwe. Uma sikubuka ukuthi uthwetshulwe kanjani lo muntu uma ethi uphatha imali ayihlale imali ifika idlule lo muntu methwento kazenzeki mase yathatha sithi wena wathwetshula noma wathwetshula impilo noma inhlanhla yakho la kuwena into ayikhona ulunga. Ngokunye komthobulo lokho uyathwetshula umuntu ezohamba ngaphinda atholakale lingazwa ngisho ithuna lakhe. Omunye umuntu uyathwetshulwa kube ukuthi bakashona uma uyafika emakhazeni omunye uphuma igazi ngamakhala omunye uvuvukele omunye unjengoba usukumbona. Uma uthi ufika kubathandazi bafike bethi lo muntu ancwaba umuntu wrong or incwabeni umuntu kodwa ancwabanga yena straight ngoba lo muntu bekumthwebulo lo waya. Lento esikhuluma kanje ngamanje ijulile kakhulu bese kuba ukuthi nesikhathi nizokwenza umsebenzi lenzele lo muntu kanti bethuthuliwe sekuyinkinga ezokwenza ungathi manje la ekhaya sekuthiwa kukhona indlozela umdliwo. Okay, manje imake bhuti le process yokuthwebula umuntu ngabe yinto kanjani? Ihamba
hey usiyangisinda lento okhuluma ngayo manje umuntu mangimthobula yenze njani ngoba phela ufanele ulethe isithombe sakhe noma kuba into kanjani akasenze kanje uyazi ukuthi ngibuke la kuma lento ba social media abantu bani Facebook WhatsApp abantu bafaka ithombe zabo uyazi ukuthi isithombe siwumuntu ake singakhulumi ngensila nje ukuthi ulahlekelwe izimba zokugqoka ngoba nakho lokho ukuthi uthi uyabheka imazakhe azikho okunye kokuthotshelwa babathatha insila yakho o isithombe sakho ngesikhathi umuntu ethola isithombe sakhe efonini ezosprinter sikhiphe mayifika kumuntu osuke eganga noma ewumloyi angakwazi ukusebenza ngawo straight cha ukuthi impilo yakhe iyaphela ngoba uthotshulwa wena noma ngabe isithombe but uthotshulwa wena khuluma ngawo into esuke izokwenza ukuthi uma kwenziwa lokho kube ukuthi vele kunemithi ezokwenza leyo nto yokuthi wena uthwetshulwe ukuthi zingalungile zakho noma kube ukuthi ngeke usakwazi ukufika la ufuna ukufika khona uma abanye befuna ukwenza ingozi ukuthi lo muntu athi udlule ngengozi nje noma uthemayelele wavele kwasephethwe ekhanda washona kube ukuthi ubethotshule mase kuyahlola kuthiwa lo muntu uthwetshuliwe mos ngoba siyambona noma ngabe eseboxini ukuthi akakhombisa umuntu oshonile kodwa ushonile imake bhuti manje mangithwetshuliwe mhlambe ngizibona kanjani ukuthi okay mina njengoJacinta njengamanje ngiwumuntu othwetshuliwe ngiyahamba emhlabeni yebo kodwa ngithwetshuliwe Nkosi yami ake singabeki ngokuthi usuku ungakwazi ukubona kanjani ake sithi ukwenzeka kwento zakho umuntu uthathenga imoto manje ginqini kanti uthenga next week ginqini ithi yakho insurance thola ukuthi imoto yakhe ziyaginqa kufa yonke into ngishela endlini athi uyabheka microwave fridge yonke into iyafa into ayiphatha ngesandla sakhe yonke umuntu uphatha imali yaphela mase yasukuma ukuze ubone ukuthi khona inkinga ekhona mase yasukuma umuntu uyafika kuthiwa kunento ethobula into zakho kahle kanje ukuthi umuntu uzokuthi uthwetshulwe wena so ngalokho sekufanele kubuyisa ubuwena ukuze ukwazi ukuphila. Okay, Masibuya ngicela nje ngithumele imibuzo ngiyayibona eminye isingenile la ku WhatsApp ku 0659337172 kuyona ke le ndaba yokuthwetshula. Masibuya ke but ngifuna ukuthinde naleyo yokuthwetshulwa kwekhaya ngoba sisakhuluma ngokuthwetshulwa komuzi komuntu. We're sitting with contestants, 5 contestants, and we want to hayi good hayi ngiyibona izinto shame Mhlawumbe kunzima. Gwale igwala uNkulunkulu amJesu uya. Ungaze uyiphuphe le kusukulela imoto yawe ingane zami esiyaphi. No into ekhona le. Into eyenzakalayo. Into ayivele enzeke endulu. Ubaba wami wayekwazi ukuthi